Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Bala family ready to show. I guess nigeze Sis Pinky no Sis Jen indawo yabe bafanele. Episode 9 no 10 bawuphethe. Asheshiseke kule yabantwana ukuthi Sis Pinky ufuna abantwana for a sleepover. Abantwana bakabhutloyiso beze kwakhe bezolala, laba abakaSisimeli ubelala nabo besebancane besafaka ama-nappies. Asikhulumeke ngeqiniso le ndaba le, siyikhulume futhi omama bazoyifakazela. Sis Pinky auntie futhi ngenzeka ukuthi ngempela naye uyathanda ukuthi ebe nesikhathi nezingane lezi zabhutloyiso. Kodwa angeke kwenzeke ufike umama umnikeze cold shoulder, umama umbheke ngendlela ethile, umama futhi ukhombisa ukuthi ayasiyi favorite yakho, mase futhi uphinde uthi abantwana ngiyabakhumbula. Akacabangi kanjalo umama, akazwi understand lento ukuthi auntie ukuzokwenzeka ukuthi engangithandi mina kodwa ingane uyazithanda. Akafiki kulowo mcabango. Umzali uvele uzoba nento yokuthi ngeke ngikwazi ukulala mabe kusikhonto azozenza zona, ayikho into engazenza ey'nganeni Sis Pinky, iy'ngane zakhe, iy'ngane zabhuti wakhe. Futhi ubengeke akhulise ubhutloyiso kahle mase ingane ezoyiphatha kabi, cha. Kodwa kuSis Jen as umama, njengoba uSis Pinky esinaye akekho comfortable around yena, noSis Jen unomuzi ofanayo. Manje uSis Jen-ke angeke evume ukuthi ingane zihambe ziyolala noma zibe ubusuku obubili noma obuthathu noSis Pinky. Le yakhe nalaba bakameli khona la ngifunde khona ukuthi uSis Pinky wanikeza uSisimeli unconditional love. Yingakho-ke ekwazile ukuthi uSisimeli adedele abantwana besebancane ngaleyo ndlela beye kuSis Jen because ubemphethe njengodade wabo, ubemphethe njengosisi wakhe, bona babizana ngosisi. Kanti lo uSis Jen kulobo kuthiwa la mfazi, lo makoti yena ngisho ukuba uSis Jen kubuye kulahleke noma akushona ukuthi sizenande. Uyabona leyo nto le iyahlebisa-ke nayo. Manje-ke futhi-ke nale allergy-ke le yamanga uSis Pinky. Ngiyazi ukuthi nifuna ukungishaya, ayikho inkinga, kodwa le allergy yamanga uSis Pinky ne-behavior yakhe towards unkosikazi kabhuti wakhe. Ngoba manje ukube unkosikazi lo umphathe ngendlela efanayo nalona omunye unkosikazi, ngabe nalaba abakazi kuthiwe bayagula, sekusho ukuthi baphathwa yini, abakudla ukuthini, ngabe nje yonke lento kwenziwa ilist ibhale phansi behambe. Manje wathatha lo wambheka ngesambheka ngalo, wambeka le kude naye. Yikho nje sesho ukuthi nakuyifamily ukhona oshilo ukuthi uSis Jen akomphathanga kahle ukuthi uSis Pinky noSisimeli bebe close. And mina ngiyamazi lo kuthi ubani, uPhelo. Phela ngiyothi uSis Jen sambona ukuthi ubani close naye kuleli side lasemzini kakhulu, no ofika la ku-social media sitshela ukuthi hayi animazi uSis Jen ngendlela sis, asihlangani thina, asihlangani leya ku-social media akusiyi i-TV show. Sicela ukungachazelwa ku-social media, silandela i-TV show, uyabo? Lo wasichazela ku-social media wathi phela uSis Jen asimazi thina ngendlela amazi, vele ngesimazi ngendlela abamazi ngayo ikhamera ingekho. Thina uSis Jen simaze ngoba ngendlela le esimhleba ngayo ile avezwa yiyo i-TV show nayo uSis Pinky. Manje masisizoyilanda lapha ku-social media uyeke lo owatshela uSis Pinky. Phela uSis Pinky usisi wakho omdala, naye mhlawumbe futhi wayemtshela ngendlela yokulungisa lelo phutha ukuthi hayi bo awenze kahle nangapha. Wangayibamba uSis Pinky ngoba bengabalekile. Manje sekubalekile ngoba nangumakoti osekhona. Angithi washo naye wathi I'm the only one still here. Bantu, yini idrama yalo mndeni bakithi? Hayi, yazi ukuthi
Ngixoxele mayiqala the Bala family reality show noma sitshela ukuthi iyeza show abanye bathi asiyicelanga. Sikuphi-ke manje episode 10 and episode 10 kulobu ukuthi sigaxa after sigaxa. Hayibo siyababaza ngapha kodwa uSis Pinky usifakile ehlazweni. Bengithi akalandwe uBen 10 ongazi ukukhuluma kakhulu, ongazi uhamba efafaza indaba, ubhuti right ngisho, oney'nto zakhe ongazi uhlupha. Hayi ngeke kuyonakala. Sis Pinky uyamdinga nami uzothi ufuna ozothi I'm sorry, uyamdinga manje ngoba emshadweni kabhuti loyise uthi sigobhoza sithini. Siqobhozelani akekho ubhuti ongashada afane. Uma eseshadile kushintsha na ukuthi ubhuti usewubaba womuzi, lela khaya libheke yena. Nina-ke lapha ku-social media ninjani, ninobuxoki phakathi. Senzothi phela ayipheli into ebusibling, vele ngeke iziphele igazi lakini, igazi kuthiwani, ingane zegazi elilodwa, leyo nto into yaphakade. Ubhuti nosisi into yaphakade, kodwa manje seshadile usenaleso sithunzi sokuba ubaba wakabani, ubaba wobani, uhusband kabani. Ayisafani-ke leyo nto. Nawe masusondela eduze kwakhe mhlawumbe uzocela nje izinto ezithile, usuza nelist yakho, usuza ngokuyicabangela ukuthi eyi bhuti ngiyashodelwa, kodwa uma ungakwazi kanti ngesikhathi kungakabi khona abantu abaningi ubuvela uthi nje bhuti nazi izinto engiyicelayo-ke yenze njalo-ke mntakama kube lula. Hhayi manje mayise uhusband womuntu usuzocabanga nawe ukuthi hawu uma iney'ngane eziwu-3 ngeke ayi-afford le nto ubhuti wami. Uyabo usuyamcabangela nawe, nina nithi-ke hayibo uzohlukanisa amasibongo. Akekho nje umuntu oshadayo afane. Usisi usewumama waloya muzi, ubhuti ubaba waloya muzi. uSis Pinky yena abeke bemtholele nje intshebe right ngoba thina uzosihlebisa ngabantu bale kude. And nalo moya wenobheda khona sebethi khona bathi uSis Jen my friend. Ngiyayikhuza leyo nto leyo, i-wrong-ke bandla, i-wrong. Khona omunye nje ngithi phela nithanda kakhulu Sis Pinky usethi yazi wangicasula my friend. Hhayi nina ninjani kanti anikhuzeke. Kodwa le allergy-ke uye uSis Pinky, ayikho nje i-allergy yokuthi ingane isingafike. Angithi khona i-medication yazo zonke lezi zinto ey'balwayo ukuthi ingane mhlawumbe uma kukhona ukudla engakuzwisisi. Uthi-ke uSis Pinky phela uzokwazi ukuvuka ebusuku. Hawu uye nje uSis Jen uthi uzokwazi ukuvuka ebusuku, uye nje uSis Pinky ocela ukuthi ingane zize zincane, shuthi uyazi ukuthi kuzovuka ebusuku. Kodwa naye-ke siyamjaja ukuthi yini uma wala bantwana umbheka le ndlela ombheka ngayo uphinde uthi ucela iy'ngane zakhe, ngoba phela naye ezakhe, naye futhi uSis Pinky ezakhe. Kodwa manje lona-ke umama uzothi cha, akubaleki izinto ay'balayo ezingekho ngoba